Now, the fact ukuthi uthi uma uzalwa bese unikwa inamba ube umuntu unikwe inamba ngokwemvelo uma uzalwa uqanjwa igama. Lento yama digital ID, it's the battle of the systems now. Siya lapho manje. Imvelo against omunye umoya. Ngeke ngisho ukuthi unjani. Right? Kulwa nje izinto eziwu-2. Isystem yemvelo, isystem lesiphila ngayo. Isystem yemvelo ithi uma umuntu ezalwa akaqanjwe igama. Yonke into futhi uyiqamba igama. Kungabe yindlu uma useqeda ukwakhiwa uyiqamba igama, kungabe ufuya inkomo uyiqamba igama, kodwa umuntu noma yini ephila ngaphansi kwesisekelo semvelo kumele iqanjwe igama, not ifakwe inamba. Isystem ebomnyama yona ithini? Kumele ube nenamba. Ngisho imali esisebenzisayo ineyinamba, ID, identification, ngani ngeyinamba. Ngisho esikoleni kufunakala inamba zakho zokuthi ungaphansi kwesystem. Konke la uhamba khona kufunakala leyinamba ngobani singaphansi sonke. Umuntu ongathi akekho ngaphansi kwesystem umuntu ongenayo iID. Now, njengoba ama-system ukevukelana, imvelo ke iyayilwela and yakhahlela futhi. And kuzoba nzima because we are so hooked into the system. We are so hooked. Into edabukisa kakhulu ukuthi uma ubuka ubone ukuthi hey bangcono abanalo ulwazi ukuthi kwakuphilwa kanjani ngemvelo. Khona abangena clue. Abangena clue abazi ukuthi le system lesikuyona iyona futhi iyona engcono. Yabo? So now into ithi njengoba isifakwa lento yama digital ID ukhumbula ukuthi anibuzwa. Akushiwo ukuthi votani. Ngeke ngibezwe nje abanye inkosami bathi asayine petition emane ubone ukuthi hey basadlala. Lapha ubuzwa uyatshelwa. Umhlaba wonke abekho abantu ababuza kwahlala phansi kwathiwa sibonisane nibona kanjani. Njengoba ungabuza umuntu unikwe ID number, awubuzwa nala uyatshela ukuthi wena uzoba nayo. If uthi wena awufuna ukuba nayo, konke okungena ngaphansi kwe-ID kuzokudonswa bese kuthiwa siboneleke. Angithi imvelo uyilahlile vele. Uyilahlile nje imvelo ngoba iyobuqaba ayiphucuzekile. Yabo? Into ephucuzekile yiyo le evela ngesystem. Uyilahlile imvelo. Ilapho la kuzobhutshwa khona ke uma isystem isidonsa ngokwayo. Yabo? So, if uthi wena ufuna ukusurvive, buyela back kwimvelo. Kodwa manje inkinga nje ayiphucuzekile nje. Thina sive singakufuni okwethu, asive sekunyanya. That's how we were taught. That's how we were brainwashed ukuthi inyanya into yakho. Yabo? Into ethi umuntu nje, into ethi imvelo inyanya. Yabo? So, abanikazi besystem bayabona ukuthi kunabantu abavukayo manje abaphaphamayo. So now iprocess ya speed lapha ukuthi le system bakuyona bangaphakathi kodwa manje sifuna i-full control ngoba khona abavukayo. Nayo into abayifunayo manje i-control. Le number le barcode le kumele ize egazini. Kumele ize kephi? Kumele ize emzimbeni. Iyona ke into elwelayo le njengamanje. So kumele uhlale phansi, first things first, we understand the system ngoba vele uphakathi kuyona. We understand the system okuyona. Once we understand the system okuyona, bese understand the system okhokho bethu ababekuyona before the system. Once I understand the system ababekuyona okhokho bethu, bese uzama ukuthi wenze inhlelo. Asekho nesikhathi futhi, asekho nesikhathi. Bese uzama ukuthi wenze inhlelo zokuthi uzobuyela kanjani kwisystem okhokho bethu ababekuyona. Into eyinkinga ke siphucuzekile. Awu eba sishaya belungu yazo. Siphucuzekile. Lokho okhokho bethu ku barbaric, akukho civilized. Okwamaqaba. Yabo? We are the chosen and we think we smart. Sihlaniphe ngaphezulu kwaba nayo into eyinkinga. Ezofike isinike inkinga ibhubhisa abaningi. Kanti lento eyayenziwa okhokho bethu
kwakuyindlela yabo. Yabona lento, for example, okhokho bethu babephila isintu, hayi ngoba babeyiphukuphuku. Safika thina isintu sasilahla. Isintu-ke sijulile. Isintu sifana ne-spirituality. Ukuze nje umuntu athi spirituality is meditation, it goes deep. It goes deep indaba ye-spirituality. Sibingelele kubo bonke abalandeli bethu kwi-Asikhulisane talk show. Sifisa ukuveza la ukuthi siseyinhlelweni zokuthi kuhambe sibe nama-classes, right? Njengamanje kwamanye ama-experts sisa-business training, kodwa sifisa ukuthi sibe nama-classes nje ekuhambeni kwesikhathi. So we have created a WhatsApp group. Ilinki i-attach-iwe kwi-bio yami. Mungena kwi-profile yami kwi-bio, ilink ya WhatsApp group ngiyifake khona. So kumuntu ozoba interested mhlawumbe ukuthi abe ingxenye ye-Asikhulisane, angayijoyina i-group ngoba ezinye izinto zizochazwa khona, ezinye izinto zizokhulunywa khona. Even if ngisho ngathiwa mhlawumbe ufisa ukuthi ube involved nawe kuma-videos esiwenzayo, mhlawumbe ufisa ukuthi usuggest ama-topics noma ufisa ukuthi ube involved, uzokwazi ukuthi upropose khona egroupini. And ama-classes ethu esizowaqala ekuhambeni kwesikhathi azofocusa ey'ntweni eziwu-4: isintu, umlando wethu thina abantu abamnyama, because sifidwe umlando o-wrong, sifidwe udoti womlando ophambanisiwe, right? Kuzoba personal development, ukuthi ukuze ube umuntu uhambe kahle, yiphi indlela yokuhamba, personal development, yabo ukwazi ukukhula, right? Bese kuzoba yini enye, business and money. Sizogxila kakhulu kule ye-business and money sabantu abamnyama, nayo sizokhuluma ngayo, sifundisane, sikhulisane ngayo. So kumuntu nje ongase abe interested, ilinki ikhona, i-attach-iwe kwi-bio, i-Asikhulisane classes. Ilapho khona la soplana khona yonke into, si-discuss way forward nama-topics, mhlawumbe uma ufuna ukusuggesta nama-class mase zoqala, sizokhuluma khona ukuthi uregister kanjani, kuhamba kanjani. Siyabonga kakhulu.